Nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva okhulekayo udokotela uMhlongo bathi ubaba kazinto ziyenzeka ngicela ungathemelezi angizozisho ngisho ikuzisho. Ngifuna ukuthi nje abantu abasafuna ukusizakala sisekhona endaweni yaseMgaba be-Area 7 ngakamthathelwa esitolo. Uma uze ekhaya wena uthi uyakaMhlongeza Ngomeni ubuza noma iphara ubuze noma ubani. Ubuze kaMhlongeza Ngomeni bazokutshela ukuthi khona kuphi. Ngiqonda ukuthi umuntu osenenkinga usengakwazi ukusondela sisakwazi ukubalulekelela. Angijabulile-ke emhlabeni makusekhona abantu abahlupheka beqhuqhudwa indala. Kodwa sikhona thina njengabelaphi bendabuko abantu abakwazi ukusiza. Ngiqonda ukuthi mhlawumbe wahetheka kwesinye isikhathi wahamba waya kudokotela wafika wangasizakala wagcina uy'tshela ukuthi iy'nyanga azikho noma wagcina uy'tshela ukuthi iy'nyanga ziyafana. Ngicela ukutshela-ke lokhu ukuthi azifani iy'nyanga. Kuya ngokuthi wena wathola indaba enjani. Lento ifana nomuntu obenenkinga nobaba wengane wafuna usizo uyayiyela kudokotela uyayiyela enyangeni. 083 406 8658 083 406 8658. Nginethulela lezi ndaba nje ngihleli kuyona uDr Mhlongo TV kwazinto ziyenzeka njengoba ubona sike esigodlweni esikhulu nje la ekusizakala abantu. Siyagaranta kulesigodlo ukuthi noma ngabe ufika unyonga noma ufika ongakwazi ukuhamba noma ngabe ufika unjani, mase ugoduka kodwa ugoduka uhamba ngeenyawo uyigijimela wena. Umuntu ohlele ekhaya ongazi ukuthi ufanele aye ngakephi sikhona thina ngathatha nayo inamba 083 406 8658. Sikubiza abantu bakoMakhutha koMpumalanga, sibuza abantu bakoMkhomazi, sizobiza abantu bakoMandawe, Mahlonga, Dududu, Mthwalume, Shepstone, siyabiza abantu bakoBhoyibhoyi, sizobiza abantu bakoMadlala, sibiza abantu baphansi eMalangeni, sizobiza abantu bakhona la Adams Mission, sizobiza abantu bakoMbumbulu Makhutha, Mlazi kaMasho, Thongathi, Verelemo, sibiza abantu bakoMandeni koSidengo ukuthi sisekhona koShowe koMpumalanga yonke indawo. Phesheya kuyilandi siyakwazi ukufinyelela thina njengabakaMhlongo TV. Ngiqonda ukuthi uma usahlupheka wena sisahlola njalo eredweni noma sisahlola njalo efonini kuba i-1000 rand, kodwa masihlole ekhaya kuba i-500 ngoba sikholelwa kakhulu thina ukuthi singahambisani silapha umuntu nje singaze silaphani. Ufuna sithi silapha kodwa sibe sazi ukuthi yini esilaphayo kumuntu. 083 406 8658. Ukubhukhwa kufona kuyabhukhwa-ke lekhaya ukuthi uzobhukhelwa lophu usuku noma siphi isikhathi masulekelelanga. Ungayifaki imali kuqala singakakwazi ukuthi sizoqala nini ukukubhukhela. Cha impela simile-ke lapha. Ake sikuveze futhi lokuthi imali asifakelwe itolo, imali asifakelwa thina koBox, asifakelwa koPick n Pay. Imali ifakwe kwi-akhawunti kuyala ekhaya kaMhlongo unikwa yona ngey'khathi zokugcina. KuFacebook noma ungathi umuntu ukhuluma nami kodwa uzungalokothi imali ngoba khona osomathuba ekuyibona abazamazamayo ku-Facebook. Imali yale ekhaya ifakwe esitolo, imali yale ekhaya ayifakwe esitolo. Angiphinde imali yale ekhaya ifakwe esitolo. Uma ukuthi khona iy'nsebenzo esizenzayo nawe sizenza mase imali uyifake i-akhawunti yale ekhaya ebhaliwe. Futhi ungayifaki imali kwi-akhawunti kwakuyona ungazange ufune senze i-video call sikwazi ukubonana nawe ukuthi mina nawe ugculiseke nami ngibone ukuthi wena. Ngiqonda ukuthi-ke lezo zinkinga esezenzele kaningi manje sigwema ukuthi kungabikhona umuntu ongasizakali ngenxa yaleyo nto. Uqonda ukuthi oSidumba kaSibumbu basekhona izinto ey'siza emizweni, abantu abawela imizwa, abantu abaney'chitha abahlukana nabayeni babo sisekhona, abantu basemajele siyakwazi ukubakhipha, abantu abakuphi nabo abaney'nkinga ezahlukahlukene. 083 406 8658. Asibambane evideni elandelayo. Bye bye. Nawe uyinhloko noma ofisayo ukuthi uzolekeleleka ukwazi ukuvelela kule TV kaMhlongo sithinte kuyona inamba sikwazi ukulekelela, sinamona thina. Nawe siyafisa njengoba uhlele ekhaya umthandazo wey'nyanga phela bakwazi abantu emhlabeni wonke jikelele ukuthi ukhona. 083 406 8658. Asibambane evideni elandelayo. Bye bye.